Ngibingelele ngiphinde nginamukele nakubathandi bomculo maskandi kule channel ke enilethela ke indaba eyishisabhe eyifika ngaso ke isikhathi sekuphutshuke lapha ke enye ke ivoice note ekhuluma kahle ke lapha ke uMenzi naye ke umphathi wakhe ebe lapha ke kuyo ke itsika yethonga kule kampani ke asuka kuyona ke uMenzi ke umfo wamabizela ubesho ke lapha ukuthi ngempela ke akenge akholwe ke noma ke angeke aze aphatheke kabi uma ke umphathi wakhe lo akuyena ke yeka ukusebenza ke naye awuzwe ke nansi ke le voice note yakhe ke uMenzi ke esho ukuthi cha ngempela ke mphathi wami ngeke ngize ngimangale uma ke uyeka ukusebenza nami kodwa ke njengoba sekwenzakele ke sekumphathe kabi ke yena ke uMenzi umfo wamabizela ngabe ke usuyizwile yini ke nansi ke le voice note siyabonga ngizwile ukuchazile ndoda angikhali impela izinto ebhekene nawe zinzima kakhulu ngoba kusasa kujike kukhonjwe uyokhonjwa futhi uyokhonjwa abafowethu ngize ngiyasho ngiyazi kumfoni yami ya record inkulumo yami yanamhlanje benzoyizwisa umalo uthi imali ungathi kusasa uma sekunje bese usola indaba ila yizwa nawe uvo lukamphathi engakutshela ukuthi nangu umuntu wenza ukuthi kodwa manje kumile isizathu awusazi naye usola kanje wena kusolami yabona because angeke ngikwazi umbeka ngomlomo ezo lento engisho yabona manje nje ndoda please mphathi mahlumezeki mphathi lento lena kufanele mina ngibuyele emuva mina ngoqala phansi impilo ukuthi ngishayisila namhla ngithi ngithola inkululeko nyatsha mina ngasho mhla ngithola umuntu onjengawe ngathi hayi ngi-right manje yabona ukuxakeka ngeke ngisakuzwa ngaleyo ndlela kuthe sekunjalo ngaphazanyiswa yinsizwa ke manje ukuthi engiphila nazo ngoba manje zona ziza nombono azizi nosizo sekuyangiphoqa ukuthi angibuyele emuva nazo zizobona zicabange kahle ukuthi kudiphi indlela esingenza ngayo uma ngingathiwa mphathi uyama namhlanje ukusebenza mina ngeke ngusole mphathi ngiyakuthembisa mphathi uma ungathi uthi uyama ukusebenza namhlanje ukuthi Menzi ngiyama namhlanje ngisebenza noma ungathi Menzi landela indlela yokusebenza ayisavumelana ngiyengusole mphathi ngeke ngilenzele lokho ukuthi ngeke ngusole mphathi ngiyabuza wena mphathi kunezinto ungazazi ngami mina engithi zifela kimi futhi ngiyayicheck ngeke uzazi ngami zifela kimi mhla kusasa kuthiwa ngixakekile ngiyoveza ukuthi mina hayi madakithi kunje kungenxa yokuthi uyozibona kahle nawe ukuthi wawungenacala ngokuthi-ke mina-ke abafuthi ngithi ngiyabavikela nami angisho ukuthi uma ngivikela abafuthi ngikhombisa umphathi exactly ukuthi umphathi yena kayena umfowethu angisho kanjalo kodwa nginakho ukuthi ngiyabezwa nemuzwa mphathi kodwa manje anginayo indlela yokuphikisa zonke lezi zinto into right mphathi namanje mphathi uma ngabe uyangirekhoda uyigcine le record into right mphathi kukho konke ukuze kungcono kuneliseke umphathi kuneliseke abafowethu right ukuthi akube yimi oxakekayo mphathi umphathi mangaxakeki